Sabona mfowethu sohlanganisa nje. Kancane kancane ngizolunga. Ungajaha. Khulile. Le mama. Awu mina ngizokufonela manje. Hey le mama mfowethu kuhamba kahle kodwa. Hayi kuhamba kahle baba. Yini ndaba ngavashela wena namhlanje? Ayi le mama hey. Nginenkinga la mfowethu yazi ukuthini? Kunemali engiyibekile yabo. Manje le mali le angifuni ukuthi ngize ngidle nabantu besimame kanje yabo. Ngifisa ukuvula ibusiness. Manje angazi ukuthi ilona liphi ibusiness engingalivula mfowethu. Ngiyacela mfowethu ukuthi mhlawumbe ungangipha ama-ideas ambalwa unginike ukuze ngilivule leli business leli ayibona lonto yami. Hawu yabona magic mfethu. Maningi amabhizinisi ongawenza. Yabona nje ukwakha ama-blocks udayisela abantu. Ayi ngeke le mama ama-blocks cement hayi ngeke ngihlangana. Alikho elinye mfethu ongalicabanga mfethu. Yabona mfethu elinye kwakha izindlu imiqasho. Ufaka abantu lapho abantu beqasho banginike imali lapho. Into enkinga le mamba emqashweni. Anginayo imali eningi ukuthi ngingaqala ngakho izinto ezizoqashisa ngithenga osimende ngeke. Mhlawumbe alikho elinye mfethu kodwa ngiyabona phela nawo ngazama kodwa alikho elinye mhlawumbe engingalizama mhlawumbe elilulwana nje kahle yabo. Hawu magic. Yabona mfethu elinye. Yabona nje uthenga izinkukhu. Uthenga izinkukhu udayisela abantu. Izinkukhu zizala amaqanda. Udayisela abantu amaqanda. Udayisa amaqanda, udayisa izinkukhu ngala. Yenye wenze enkulu imali lapho. Yabona ke ndona number 1 ngoba lolo ngaliqala nangezinkukhu ezo3. Kancane kancane. Ya. Ngizodinga usizo kodwa phela imali vele nginayo ngibekile lapha. Manje liphi lona uthatha? Ngiyalithatha lona ngiyalithatha. Yabona ke lelo magic lilula kakhulu. Ungangisho ekhanseleni langakini likuchaze ngemali ukuthi uqale leli business leli. Okay yabona magic mfana. Uzofuna ukuthi wenze appointment nali cancel ngoba hleze libhizi. Awunginiki inamba yalo mfowethu. Awunginiki inamba yalo. Ngoba manje mina sengu-businessman mafowethu yabo. Nyawebuka ibhalwe cancel. Okay. Hayi ngiyabonga le mamba. Ungisizile mfowethu. Hayi, sohamba kahle sithemba ukuthi sizophumelela ibhizinisi lakho. Hawu businessman. Hawu siphe. Hawu bafamba kanjani? Hamba kahle mfowethu. Hayi ko right. Ngiyazwa mfowethu bethi wena uyi-professional security. Hayi ngilona impela baba. Engathi ngizodinga usizo lapho mfowethu ngoba manje kunenkampani engiyivulayo enkulu. Ngizodinga nje ibodyguard elizongigada ngempela mfowethu. Manje akusiza kanjani bafika mina namsebenzi amaqondile? Unamsebenzi wakho oqondile? Hayi nawo baba. Yazi ukuthini? Ngizokunikeza imali eningi nginalo iholayo. Hayi bafungeke kwazi bafa. Okay. Ngizoyitablisha imali yakho. Hayi bafungeke umsebenzi wami ungiphethe kahle yabo. Okay ngicela ukutriplisha ke ngiphinde kathathu bafa. Oh hayi sikaxoxayo bafa. Ya. Into engizofuna uyenze nje hamba resign kulododo umsebenzi wakho. Resign mfethu resign. Dinga ibodyguard elinamandla. Hayi kulungile bafa. Mawusho njalo nje. Hayi okay ngikufonela ungitshela wenze njani ke. Hayi bafa ayikho inkinga. Nazo. Ya futhi ayikho inkinga ngisazozama ukuthi ngilungise zonke izinto zami. Ngisazofonelela ukhuzana ipayroll yami ngizwe ukuthi abakhokhele ngani abasebenzi. Hayi ngiyathembisa mfowethu ukuthi kuzophela inyanga bafakele yonke imali yabo izoba right nje mfowethu. Ngizozama ukuthi nabo ngibahlanganisa ngibatshene yonke into yabo ukuthi izoqonda nje. Ngizobahlanganisa mfowethu. Sanibona. Hayi ngizobela kuwena mfowethu nomuntu engisafuna umathenda njengamanje la. Nazo. Nomzana. Anjani nomzana? Kuhle mfowethu. Hayi into ezokutshela yena nomzana ukuthi ngiyaresign angisakusebenzeli manje. Awu, mfowethu, ungasho kanjani lona? Nothi ngalahlekela wena mfowethu. Uma kuthi mfethu ukhale ukuthi u9000 imncane. Ngizokuedela mfowethu nami ngo2000 ke mfowethu. Ngiyacela ndodana. Umsebenzi wakho uyabheda, uyanuka, angisawufuni. Hayi mfowethu, kwakuhlungu ukulahlekelwa umuntu ofana nawe. Kodwa ngeze ngikubambe ngenkani lento eyishoyo. Ngiyakuvumela mfowethu ungahamba. Ngizozama ukuthi ngihlanisa kanjani mina. Hayi sala nenkampani yakhe ebhedayo enuka. Hey angisebenzele into ebhedayo mina. Hey, uzongikhumbula yena ngelinye ilanga sehluphekile. Yazi. Wathi ngiyocheck uMagic ngimbuza ukuthi iyahlangana neplan yakhe ebusiness. Uthi ngisukume manje. Ngisakhumbula. Oh.
Usungikhumbula ngoba phela suzwile ukuthi mina sengingene ezimalini ngiqala amabhizinisi. Lalela ke angiyena umngani wakho. Kusuka namhlanje nje asisabona abangani, angisenayo umngani. Bungawulinge nje futhi ufike la ekhaya. Angiyena umngani wakho. Awuzofuna ndoda. Ngifuna uMagic. Magic. Awume kancane. Boss, ngakho umuntu obumlindele. Hayi, kho umuntu mina ngimlindele. Ayekho nje umuntu engimlindele. Hayi ndoda, hayi, isiboss ayikulindele. Hayi bo kanjani? uMagic kade ngikhuluma naye zolo lokho. Uba wena. Kule mamba mina. Awume kancane. Hey boss, uthi ule mama. Hey, angazani nala mamba mina. Dubula leyo nje uyilahle lapha. Shaya leyo nto loyo angiyazi. Angazani umuntu okuthi ule mamba mina. Hey ndoda, isiboss ayazani nile mama. Hamba ndoda. Imangani, yapi? Ngize kubaba. Awume kancane. Boss, nengane la isize kubabwayo. Na ingane boss? Hey, dubula leyo nje loyo uyishaye uyibulala. Anginangane mina. Angazani nangane nje. Lala ngane, iboss ithi ayinayo ingane. Hamba. Security. Akimthephi lo. Awudile naye. Hey, ibungani iboss wena? Buya mfana wami, buya. Umyaka mfana wami, mfana. Security. Angikuthembi lokho mfanyelo omncane. Ufuna ukuzongibulala lokho. Dila nakho. Ndoda, uthunyana ngizobulala iboss. Uthunyana ngizobulala iboss. Hey, buya mfana wami, buya. Hayi mnyaka mfana wami, mfana. Buya la, buya kubossa mfana, mfana. Yabona ke, ikhona ke cancel la isise khona. Awuqala ubheke ungena phakathi ucheck ukuthi abukho lomgozi obukhona before ungene. Yes. Hayibo, Wena la. isemzini wami nje ungakuthi ngedwa. Hayibo. Ungangena boss. Kusafe. Baba cancel. Kwenzekana ngimoto. Hayi khuleka cancel. Hayi baba cancela. Wanga ungathuki ukuthi ngihamba ne-bodyguard ngesisathemba lutho phela esikhathini samanje manje. Ngiphethe imali enkulu la enzima kabi. Imina lo bekufonela uMagic kwaNtombela ngithi ngendaba yebusiness le bengifisa ukuxhaswa kulona yabona. Hayi phela mina nje amanga nje mase kuvele ngene insizwa nje nesibhamiso ngikhoma ukuthi ngedwa emzini wami. Kodwa kube uyakhuluma insizwa yakithi. Manje ungitshela, yini le business okhuluma ngalo? Hayi mfowethu le business engifuna ukulivula ibusiness leyinkukhu. Manje le business leyinkukhu leli ngifuna ukuthenga inkukhu zibe ningi bese ngidayisa nangamaqanda. Inkukhu izala amaqanda ngiwadayisa. Ngiphinde futhi izalane nazo inkukhu ngiphinde ngiyidayise. Ngikwazi ukuthi phela nami ngikwazi ukuthi ngiyiphilise. Hayi mfokantombela mfethu ngiyakuzwa. Ngizaza ngiwafoyile ema-office ngizwe ukuthi izinto zimi kanjani maseke sahlanganisa singaxhasa kanjani. Kodwa phela ke umthetho esinawo la uthi kumele uzivezele onakho. Kuze nathi masixhaze entweni onayo. Ungasingavele sikunikeze ngathi awuphethe lutho nje. Wena uveze onakho. Mfowethu namlawa amandla ami mfowethu la aphela khona. Amandla amaphela la seniyobona nani ukuthi nabaphathi bakho ngigcwalisela kanjani lapho yabo. Wendoda, yento engiqashele yona le. Awufana wakho Usengashiya emsebenzini nami ngenxa lento le. awufana wakho. Wendoda. Hayibo. Lo muntu uthi ufuna ithanda. Hey nawe abantu lesikhathi sokuganga eminyango. Hayibo.